umhlaba. Sibonga futhi ukuba usenza sibe ingxenye yalokho uNkulunkulu akwenzayo lapha okukhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu. Umusa ophezu kwakho izwe uyabonakala futhi nezimpawu zobizo ziyabonakala. Thank you so much. Amen. To all the servants of the Lord, without being particular, ukuze ngizoba right. Amen. Nizoba nathi ngiyaziputha ngiyabingelela kwezokuyenza Nkosi ngokubizo inkosi ebabize ngalo nangoma-ofisi inkosi ebasebenzisa kubona obaba nomama ubhuti nosista abacane kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Ngizofunda ivesi kuphela bazalwane. Ngizofunda ivesi kusebenza kakhulu lapha. So ngicela ukufunda nje ivesi Exodus chapter 25 bese-ke ngiyasuka ngizofunda nje ngokusala ndihesha. Ngizofunda ivesi nje kuphela. Ngiyaba bese ngizofunda nje kuphela bese ngiyasuka lapha. Kubonanisha kumanyanso kopha asikudusha babadala. Exodus chapter 25. Exodus chapter 25. Sifunde coming from verse 17. Verse 2. Siyoma mhlaba. Nkosi yami, Baba, siya Nkosi yami,
verse 17. Verse 17. Verse 7. Go to 25. Verse 17. Sebenzi wami ngicane kakhulu. Ngicane kakhulu. Jesus. Khawuthisa amaholo. Ngicela ngifundele. Osefundile. Uzobona ngizofunda ivesi ngempela bese. Jesus. Uyokwenza isivalo sesihlalo somusa. Uyakwenza isivalo sesihlalo somusa. Ngegolide elicwengekileyo. Now uzokwenza isivalo sesihlalo somusa. You shall make a mercy city of pure gold. You shall make a mercy city of pure gold. Ubude baso bube ngama cubits amabili nengxenye. Bese futhi ke uyawukwenza isilinganiso, uyanikezwa isilinganiso ukuthi singakanani. Ububanzi baso bube yicubit nengxenye. Yebo. Uyokwenza amakherubi amabili ngegolide elicangathiweyo. Uyobe futhi usiwenza amakherubi amabili ngegolide elicangathiweyo. Uwabeke emphethweni wesihlalo somusa. Uyobeke usuwabeka emphethweni wesihlalo somusa nxa zombili. Uyokwenza ikherubi ngalinye libe sekugcineni kwezinhlangothi zombili. Yebo. Uwenze ekugcineni inhla zombili. Now uzawuwenza bese ekugcineni nxa zombili. Ahlangane nesihlalo somusa. Bese ehlangana nesihlalo somusa. Bese bazohlangana nesihlalo somusa emercy seat. Uthi bayohlangana with the mercy seat. Amen. See you. Amakherubi ayokwelula amaphiko awo ngaphezulu. Bese amakherubi ayolula amaphiko awo ngaphezulu kwesihlalo somusa, a mercy seat. Amose ngawo isihlalo somusa. Bese emboza isihlalo somusa, the mercy seat. Abhekane ngobuso. Bese ebhekana wona ngobuso. Ubuso bawo buyobheka isihlalo Bese somusa. ubuso bawo buyobheka isihlalo somusa, a mercy seat. Isihlalo somusa ekuthiwa a mercy seat. Isihlalo somusa bese sesiqedele. Uyosibeka isihlalo somusa phezu komphongolo. Isihlalo somusa siyakuba phezu komphongolo. Ufake phakathi izibhebhe zamatshe engizokunika. Emphongolweni uyawufaka izibhebhe zamatshe emphongolweni yebo-ke wazama. Ngiyohlangana nawe lapho. Edileke ngizohlangana nawe lapho. Funda-ke siqedele lo bese. Ngikhulume nawe ngiphezu kwesihlalo somusa. Ngizohlangana nawe lapho. Ngikhulume nawe ngihlezi phezu kwaso Nkosana, phezu kwaso isihlalo somusa. Sekuphelile. Sekuphelile. Ngisho manje ufike sekuphelile. Uthi ngicela isilungu kuleli vesi lelo sigcine ngani. Bese ngiyasuka. Jesus. There I will meet with you. Now there I will meet with you. There I will meet with you. And from above the mercy And seat, from above the mercy seat. from between the two cherubim, Yebo. they are on the ark of the testimony. Yebo. I will speak with you. I will speak with you. Right. Sesephelile indaba yami. Umoselo bazalwane. Oyalwa ukuba akhe itabernacle according to the pattern that he saw.
when he was uma esentabeni. Uyalwa ukuthi ke akakhe itabernacle njengalokhu ebonile. Then he was given ama measurements bathi kabaziyo ngoba angazi kahle kodwa bathi abaziyo. When you speak of the tabernacle speaks of Christ, and everything that is in the tabernacle speaks of Christ. Now, in tabernacle lenike uthi uNkulunkulu akalakhe njengalokho ebonile. Uma uya encwadini yamaHebheru athi uma ekhuluma ngaleli tabernacle athi this was a copy. If this was a shadow or a copy, kusho ukuthi likhona itabernacle langempela. Ngoba leli liyisithunzi. Leli lakhiwayo lisuselwa kwelikhona ezulwini. Now useyatshelwa ke kuthiwa kalakhe ke walakha indaba yami ilapha nje ku-22 uthi uyamtshela uNkulunkulu ukuthi uzolakha bese semtshela ukuthi uzokwakha isivalo bese kuba khona isihlalo osiyami esibizwa kuthiwa esomusa kodwa mhlawumbe ngangithanda kakhulu bekuthiwa esesihawu ngoba esesihawu isihlalo sesihawu. Now uthi ke ngizo okokuqala uthi ngizohlangana nawe nizobona isilungu ngoba nginena mhlawumbe niyalwazi lolu daba mina ngilwazi kahle. Isilungu sithi I will meet with you there, or there I will meet with you. Yes, but bathi ke abaziyo futhi uma kukhulunywa kwesiHebheru akekho with. So uthi I will meet you, not with you. I will meet you there. Is what I'm saying? It's the same thing about Agati, I will meet with you. But what I will meet you there. Is what I'm saying? In other words, you need to assume figure kanye. Uzomfika ngikhona bese sihlangana wena mawufika uzohlangana nami khona. Sekuphelile njalo labafana khale ngithando. Now this is an invitation more than anything. God was inviting Moses ukuba eze ahlangane naye la uNkulunkulu ekhona. Uthi ngizohlangana nawe. Noma wena uzohlangana nawe uzomthola khona. Osufikile ngizokhuluma nawe. Uzohlangana awubazimekhona sohlangana nami khona bese ngiyakhuluma nawe khona. Now kodwa ngine challenge yami ke yona. Ukhona umuntu osebenza lapha eTabernacle ethiwa umpristi omkhulu. Angizwa uma esebenza kuthiwa uyohlangana naye khona akhulume naye. But umuntu ekhulunywa naye la it is Moses. Is it also? Yeah. Wenza all the activities ekufanele wenza umpristi omkhulu but angizwa ukukhulunywa, angizwa uhlanganwa naye. Yazozana. Ngicela ungivulela uchapter 29. Same book bese ngiyayeka. Chapter 29 42 then bese ngiyayeka.
bese yayisensemkhulile cela ungifundele uyobenzela namabhulukwe elineni uthi ke futhi uyobenzela amabhuluku elinene ukuze kufishwe ubunqunu babo right asuke okhalo azafinyele emathangeni okay azosuka okhala afinyele emathangeni ngoba uAaron namadodana akhe bayowagqoka lapho bengena etendeni lokuhlangana that is 29:42 29:42 yes this shall be a continual burnt offering This shall be a continual burnt offering throughout your generations. now uthi lona kuyoba uthi lona kuyoba umhlatshelo ozowenza oqhubekayo izizukulwane nezizukulwane now again uthi ke omunye uma echaza uthi kwakufanele kube khona umhlatshelo wenziwe ekseni uthunqe lithi futhi malishona uphinde wenziwe futhi now ukhuluma regarding nomhlatshelo uthi ke izizukulwane zizowenza okuqhubekayo see At the door of the tabernacle. now uzowenza at the door uzowenza at the door uzowenza usemnyango wetabernacle of meeting before the Lord Where I will meet you. now they said where I will meet you okay but this time it's going to be at the door kuzoba semnyango la uthi uzohlangana naye khona emnyango sipho To speak with you. bese ngikhuluma nawe kodwa emnyango la was good And there I will meet with the children. 3 2 and there I will meet with the children of Israel okay la emnyango ngizohlangana nawe ngikhulume nawe khona bese ngihlangana futhi nabantwana bakwaIsrael lapha emnyango lapha emnyango ngihlangana nawe ngikhulume nawe Moses bese ngikhuluma nabantwana bakwaIsrael lapha ngihlangana nabantwana bakwaIsrael but uma kufika usibuyela ku25 u25 u25 wenza ukuthi ngala ngaphakathi in the most holy place uNkulunkulu ehlangana noMose bese uNkulunkulu ekhuluma noMose kodwa la sihlangana sonke lapha emnyango sihlangana sonke lapha emnyango this is like a public ministry this is like a public ministry wow sihlangana noNkulunkulu akhulume nathi kodwa sonke bese kuba khona eyodibana naye singasekho emnyango sesiyaphakathi oh basabane ngiyeza ngithanda khona ifelo sa ilula le yokulule femahlala phansi ilula le yalapha emnyango ngoba wonke umuntu uyakwazi ukuyenza ukube ngathi ikhona kanti yasemnyango iqiniswa eyangaphakathi ayikho eyasemnyango there is no public ministry ingekho
imnandi yasemnyama wonke umuntu ushaya izakhe konakala kodwa khona yasesithe eyasesithe yakhuluma eyasesithe deals with you naliyose la eyasemhlabeni isenza sivele ingathi si-right isenza sivele ingathi si-right usifanelekile kanti la yasesithe la yasesithe samukelwa ahleza sihlalweni somusa ukhuluma nathi hayi ngoba si-right ukhuluma nathi ahlangafasi ahlezi phezu kwesihlalo somusa awuvumelani sithandaza ushaya ngoba ahlezi phezu kwesihlalo somusa kwala ade siba abantu bakithi kwala ade siba kodwa masifika uyasamukela to umafika to the mercy seat akakukhumbuze cala ukushumayela phansi kwabantu ngesizathu sokuthi akanani irekhodi lakho awuvumeleni ngithandaza akanalo irekhodi lakhe libi awu uMercy City ubuhlala uhlezi kwiMercy City engabuki ngamehlo ezolo olenzile kodwa buka ngamehlo phakathi ahlelayo before the foundations of the earth the promise to amazwi awakhulumayo akasho lokho kushiwo abantu kodwa usho lokho uyenamisa wahlala na before the foundations of the earth ukhuluma ihlezi kuze isihlalo somusa where there are no records of kulela kwakho but there are records of phakade umelani nishumayele ngami umelani ngikhulume nento engiyithuliwe khona ngiyithuliwe khona abantu esizobasiza sebesaba ubukhosi sebesaba ukuya kwiMercy City ngoba bamazi ukuthi uzothini kanti ukushumayeza kwiMercy City akabohlulele but wehlulela izofela wehlulela yonke inyama esindayo when you come into the Mercy City shut up and don't forget the Bible records that his mercies are new every morning. Ngihlangane nawe Musa. So when Mercy City, so that I will not remember. So that I will not remember. Show ukuthi kunezinto ezenzekile. Ngidecide ungakhumbula ngihlezi kuMercy City. Ngikhumbula lokhu engakumisayo nawe before the foundations of the earth. Ngizothandaza. The Mercy City, ikithola Cyrus, the pagan, athi he is my chosen vessel. Esho umhedeni, ehlezi phezu komuntu. Ehlezi phezu kwesihlalo somusa. Athole the murderer, Paul the murderer. Athi he is my chosen vessel. Usho uhlezi amana umayikala ukala uthi sol umsingelelani na sethothandaza sol umsingelelani na kodwa umayananiyos akambiza ngoba ukhona izinto eziyixoxa sithi hayi ngoba efuna ukusahlulela kodwa efuna ukwahlulela lezi zinto bezikade zifuna ukusahlulela
Inkinga siyabaleka kuso, muhle hlezi kuso. Ukuba awukalusho kanjani, ngithi ukuba bekufanele kuziphushele kuso isihlalo somusa. Ngizohlangana nawe khona. Ngizohlangana nawe khona. Ngizohlangana nawe khona. Umufika usuhlangana nami, ngizothatha ubuthakathaka bakho ngibufake phansi kwesihlalo bese ngunikeza umusa wami, ngunikeza umusa called grace. Angicela ukufana nanti verse lokugcina uthi umbhali mayesebhala encwadini yamaHebheru chapter 4, vumeleni ethi ngakho sesinesibindi manake bazalwane ngoba lento mfuna ukukhuluma kahle sesinesibindi sokusondela esihlalweni somusa into the throne of grace. What is the throne of grace? The throne of grace, bazalwane, this is more metaphorical. It is a metaphor. Asikho ethiwa it's a grace, but makhona about the throne of grace. Kukhulunywa isingathekiso, kukhulunywa about the presence of God. The throne of grace is the presence of God. Now it is the presence of God that leads us into mercy, that we may obtain mercy and Christ no musa. Called Christ, this of season has come. That's the new covenant. That's the new covenant. See, into the throne of grace. The throne of grace is in this place. You know, the presence, it speaks of the presence. It could not call down the throne of grace. Into the presence, we obtain mercy. We obtain mercy. Bese khuluma umusa called mercy oyisaba. Sikhuluma izinto ezingcono. Nezinto ebesingayibonisizo. 2. Mawuphuma khona unikezwa umusa called grace. Bese lithi lo musa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. Ngoba yile thimba uzofika ngesikhathi zokudinga into ezomisa lento inkinga siyisondisile mina sengibongile ukusonda kodwa sengibonile asisasondeleli ukuthola izambulo sesasondelela ukuza kumusa ukuhawukelwa nokuthola umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo ngoba nomusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo awatholakali but utholakala in the presence of the Lord. Asidibanyani ngani ngasithandazela inteni kathevesa ndihasho okunye namahasa nandilandaza ngicela ukuthi okunye kuzoyihlekelela manini ngizele okunye kuzoyihlekelela imali izoyihlekelela imoto zizoyihlekelela imizi kuzoyihlekelela ikhona into eshabamakhi ukuzuza isihawu nomusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. Thola umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. Thola nomusa ethiwa sempeleni igrace. Umusa wenza ukhona into ethi adume kwakhona ngcono ngiyeke
umusa wokusiza ngesikhathi esifanele. Inkinga abantu abazi ukuthi we are nothing ngaphandle komusa. Umusa kuba ngamandla ethu. Banangazana phinde angisho uthini, kodwa uma inkosi ingasilekelela sifike entweni yokuthandaza more than ukuthandazela izidingo, kodwa asithole isihawu nomusa wokusiza, ngoba lekhona usuku olubi ulabasha bazalwane mfumele ngisho lukhona usuku olubi olungafuna amandla akho, olungafuna ukwazi kodwa ufuna umusa. Kupase uthamashe la esetha siyothi benithi ngiqedile khathamani, kodwa kamuntu kaNkulunkulu utholakala uma ukhuluma inyasezulwini sithi kwenza noma akusayimana semisomusa kakuthi bana ethi ngikhandela mlento masithandaza we are collecting grace. We are just collecting grace. Mhlazana ufuneka nomusa kufika ikhathi ezinzima. Lowo musa. Moses, I will meet you there. Tell what you bazalwane ikhona indawo yokuhlangana. Indawo yokuhlangana eshintsha umuntu, khona yokuhlangana eshintsha umuntu, imenza umuntu uhlobo lomuntu. Kuba ngikhona bengiyothi bengizokhuluma nje umuntu bese ngibona ngenza njani. Lento ithi ngathi lento mawufika kuyo ithatha wena nje. And you be you become a God's incarnate. When you appear, akusaveli umuntu. Point number one. The scripture says, if any man is in Christ, is a new creature. That said, the house where he that it was, there is not trace of him. That is why I cannot rely on Kulu. I was but it's my name. We are facing a challenge. Jesus. And God is facing a challenge as well. Yokuthi kunabantu abazibuka njengokuzalwa kwabo emafini. Ngicela bazalwane wonke umuntu uthi omunye uthi ngazalelwa ngaphandle komshado. Kodwa omunye ngazalwa out of rape. Kodwa ngicela ukushumayela phakathi kwenu. Uma ufika esihlalweni amafayela njalo ayigoma kuthashe kutholakale the son of a harlot kuthiwa is a mighty man of valor kodwa kuthiwa is a son of a harlot. Let me preach to you, there is an occupier. According to God, could not stand someone. According to God, could not stand someone. According to God. Shakata.
Ufike phambene bunje but ukhona into enizwa